Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino belt. The secret is out. Siyabingelela obingelela baba Dokotela baba wesizwe baba ujabulile umfana omhlanje ngekhehla lomlungu namhlanje siyashutha sisebhilidini kuthiwa Nedbank House Building sise 19th floor room number 1 dark room studio number 1 sise dark room sihleli nomelapho wendabuko ubaba uSnama usuka endaweni yaseStenga uze ngokwazisa abantu ngomsebenzi awenzayo ukuthi uma ukuthi une interest entweni efana nale ubaba uSnama yena uzimisela ukuthi akusize namhlanje ke sithi ke asibingeleleke emkhulu. Siyabulisa kona Babu Dokotela, sibulise nabantu umhlaba wonke jikelele, siyaphila thina kwaSnama akukho kubi. Yebo. Mkhulu, ngifuna ukuthi ke silungise ispelling lana 0742391936. Le number uVodacom noma Cell C? Cell C baba. So C 08610204. Lena i-office number 086 le number? Yeah, 086 06 55673 MTN. MTN 0655 Capitec 0860 Cell C 074. Okay mkhulu. Yes. Mkhulu, ngifuna ukuthi sikhulumelana ngomsebenzi owenzayo esigodleni ukuqiniswa kwesigwili. Umuntu uma esigwili usafuna uqinisa? Yeah, khehla lami umuntu uma esigwili akafani nomuntu ongakabi isona isigwili ngoba umuntu wesigwili abaningi abantu kubangwa amafabo besaphila emhlabeni. So umuntu wesigwili unendlela ethile asetshenzwa ngayo kuze izinto zakhe zihambe kahle nokufa futhi ingabikho kuyena ongokwakhe kubambeke futhi ingaphumisi noma kanjani. Akufani nomuntu ongenalutho. Phoke umuntu manje ufuna ukubethelela umuzi wenza njani uma ukuthi wena ufuna uqinisa igwili kuphela? Umuntu umefuna ukubethela umuzi khehla ngiyafika ngubethelele umuzi ngiyifikela mina ngiyobethelela umuzi nginendlela ethile engenza ngayo yokubethelela umuzi angibetheleli ke umuzi ukuthi ngobethelela izilwane bazingangene emzini ukubethela umuzi ngisho nomuzi wakho Babu Dokotela like ukuthi umuzi wakho ubhidlika ngiyakwazi ukubethelela ube ngumuzi alright umuntu wakho wesifazane momboni basiyaphuma eceleni ngiyakwazi ukumbethelela abuye lesimene abe right nomuzi futhi lo usuke wakhiwe uyizindlu ngiyawubethelela futhi izulu alingeni abathakathi abadlaleli kuona bayafa siyabo le yokubuyisa noma ukulanda yonke into elahlekile uthini ngayo? Yeah, khehla amakhehla siyazibuyisa izinto ezilahlekile siyababuyisa futhi nabafazi abahambile. Uyakhumbula ngikufonela ngithi mina kunengane ethe yavusa ifoni ayilahlekile? Ngikhumbula kahle khehla lamakhehla ngikhumbula kahle so angeke mkhulu uyabona umuntu ozokutshena ukuthi ngilahlekelwe ifoni bekuyi Samsung angithenga 1.5 mina ngizobiza malini awukho umuthi waphansi kwa 5000 especially kwimithi yami ngoba anginayo imithi yezinyo nemithi yenhloko angiyenzi so anginawo umuthi waphansi kwa 5000 umuntu mezofuna ukuthi ngibuyise ifoni uyibuyisa ngamalini ibifoni less than 5000 wayona so ngiyayibuyisa ifoni akunankinga at least uma kuyifoni ebizo 30000 plus ngiyakwazi uma ngibiza imali right ibuye futhi ifoni not izinto zo 500 no 1000 hayi angisebenzi kanjalo. Uma ngihlusha umuntu emsebenzini ufuna ngenze njani? Ufuna ngitshele iunion awukho umuntu omxoshisa nawo? Xoshisa leyo nto khehla noma ngabe ngumphathi wakho uma ubone bakakuphethe kahle makaphuma ahambe angabusabuyele emsebenzini siyabakhipha nje umuntu mekumiseka bemsebenzini ngixoshe khehla ukhona umuthi sinawo siyawenza amadala ahambe uhamba nje abusabuya futhi abesabheke emuva. Ayikho indlela okumloya ukuthi ahamba afika fele kude afika zazibulala afisa ishokolwe. Yeah, khehla amakhehla siyakwazi ukuthi sibaloye ngoba ukhona omunye oke wafika pha ebanga iplazi lomunye ubaba oyiNdiya.
ngamnikeza kwathi kuyasala umuntu akasekho ekhaya uthathe yonke imithwalo yakhe wahamba ngesikhathi ethathe yonke imithwalo yakhe wahamba ngithi after 3 months leli labuya lathi lo muntu watholwa engasekho emhlabeni efele khona emaplazini emobini kuyenzeka umuntu mosomloya ahambe ngisho nasemhlabeni khehla awukwazi ukuhlanyisa ikona ke emkhulu ke lokho ke sikuthanda kabi ke lokho Njanje? ya ukuhlanyisa khehla iyona into inhle kakhulu uma umhlanyisa umuntu usuke vele ungasafuna ukuthi makuphinde kube khona lutho elungayo kuyena ufuna usuke umhlukumeza ufuna umhlukumeza umbona hayi ukuthi umhlukumeza ungamboni kodwa masiyenza indaba okuhlanyisa umuntu ukuze ahlanye nje futhi lokwa ngempela sisebenzisa amasimba ohlanya yabo uhlanya ufike nje uhlanya ulithengele inyama wazi bufake lokhu angazi nesolisi lokho kukhiphisana ngesisu lunikeze bese ulelusi ungabe kude nalo bese ke manje bathatha abafana lapha bafaka ukhambini lomuthi osuku ukhandiwe bese kufakwa lezi zinto ezifakwa ezingalungile bese kuthathwa isaka eli-empty kuwanje kuthathwa izibi zasemadolobheni nasempambanweni zendlela kufakwa kulesaka bese kufakwa amasimba ohlanya bese kufakwa lo muthi kwanje kuyoboshelwa emaweni endaweni ezisiwa kulengeka so kushaya umoya kaso naye ke uthi meselele ebusuku beyathi akavuke nje ahambe indlela angayazi ukuthi uyapi sekuhlanya kwakhe ke mkhulu yahlanya ke usuke ehlupha idverse yaso sehluphe kakhulu mkhulu ayike indlela kumqhelisa kokuncane ukumkhuphula ukumkhuphula khehla ya isitha siyaqheliswa bese ya ukumkhuphula khehla kuyinto ekhona futhi kuyinto eyenzekayo ngoba omunye umuntu aye athi mkhulu angifuni ukuphinde ngimbone nje kwasemahlweni nami lo muntu bengithandana naye ngihleli naye warepa ingane yami uma nthi ngiyayilandela indaba yakhe nasemaphoyiseni bamkhipha ngoba phela uyiginsa lo muntu zona namaphoyisa izinto ezihleze zisenzeka umuntu onjalo meyigaranda eyibona ukuthi yena eyigaranda nenyanga yakhe futhi eyigaranda ayihambayo siyakwazi ukuthi simphambanisele ngayo inyanga yakhe sithole ukuthi umuthi awudla ngwakiphi sisheke endweni zethu zeyigubhu mawungwase Mozambique sazi ikhubalo la khona liba phakathi uma edlwa semampondweni sithathe wona sifake phakathi uma edla umuthi wasemazweni koNigeria sifake phakathi bese emveni kwalokho lento lese siyayivusa ke siyikhombe kuyena ahambe emhlabeni awukwazi ukuthwalisa umuntu ngegazi ya mkhulu umuntu uma ethatha isithwalo segazi asuke ethatha isithwalo esihle futhi esikhulu ngoba siyamsheshisela ukuthi izinto zakhe isheshe ibonakale hayi ukuthi umuntu wathi uthwele kulungi kuphela iminyaka leso sithwalo sihle ngoba uma siphakanyiswa ngeinkukhu kuba inkukhu ebomvu nenkukhu ezimpangela nenkukhu emhlophe nembuzi siphakameke leso sigubhu leso suke sikhanda noma lolo khamba lukhushulwa ngegazi liphakame ngegazi deske lizikhulumele lona lisho ukuthi thina sobani sisukaphi siphila kanjani selikhuluma kuyena umnikazi walo apha suke beke khona futhi ngasondela imuntu kube indawo yakhe eseparate uma engafuni ukuthwala ngegazi akwazi ukuthwasa ngento mhlawumbe uthi agqoke kahle agqoke kube khona ngoba ethiza umthwasa into mhlawumbe ayigqokayo ke madala ukuthi isikhathi esikhulu uma ke usumthwalisa into yakhe yokugqoka kusuke kunabo bafana abafushane labo mantindana lamadoda asuke ekhishwa emanzini ne ngesikhathi basebekhusha emanzini ufuna kube nento yakho ungayithenga into ebizayo yabo bese wazi ukuthi lento ibizayo yona ozosebenza ngayo uma usiya khona emfuleni ugqoka into eyi1 awishintshi deske lento iphakame kuleso sigubhu sakho ngesikhathi osukukalelwe sona lento iyofika isebenze khehla kodwa isikhathi esikhulu lento usuke uthwele ngayo uma kuyishethi ekaso wathenga noma u3 lamashethi wazi ukuthi uyogqoke lento i1 umbala ongathi uyefana noma ingafani enye uyithenge ngenye imini enye waphinda uyithenga ithi mase iphakama ke le nto le ikwazi ukuthi ubaba unje ayikwazi ukwehlukanisa mosogqokile enye into inamandla kuyaphakama binabafana abafushane iyayigada imfuyo esibayeni iyandisa imfuyo esibayeni icebise futhi kulethele ngisho nemali endlini lapho usukuhlezi khona ucebe umfazi ayimgada umfazi yamgada ngeke ihlale ngamgadi ngoba kufuna moyilanda uyitshela ukuthi una umfazi unezingane ezingaka usho nokuthi ubani wakwabani ingane zakho yonke into uyibeke nje ubinjalo and imithetho osuke uvumelene ngayo nayo wenze sure ukuthi uzoyilandela ngendlela enivumelene ngayo ungenzeki wena ithi mase ifike ekhaya uyitshela ukuthi igazi likhona inyama ikhona sizokuhlabela
bese ngakusasa mase ifuna inyama ingabikho. Ube bovu umfazi enzenjani? Hayi madala Ithi yamfica uchef. Ungathi ibonnet ye VW. Phela kuyehla yinto zemimoya lezi nazo zinemizwa zeyabantu zomgada mfazi uma uyitshenile ukuthi ungigadele nomfazi hayi khehla izomgada kahle umfazi ube sozama omunye Uzama omunye. yebo ya izomgada Snama inyanga embi namhlanje sinayo. Hayi ovaleleze ukwena. Siyabonga kakhulu, siyabonga Babu Dokotela, siyabonga nama support abantu abathi basisupport kule channel kaBabu Dokotela TV. Sithi mabaphila abantu kaSnama. Konke abakufunayo kuyatholakala, akukho ongeke uze ukuthole uma ukufuna. Ukufona nje sikhulume, ungafiki kwami kwaBabu Snama uzothi bengizobuza ukuthi konje lesasithola ukuthi senziwa kanjani. Uma ufika nje kwami uyofika ubuza lokho ngeke sizwane nhlobo buza kusese early. Uma ungezwanga efonini yami kuma phone numbers akhona sizokwazi ukukhuluma sizwane. Siyabonga kakhulu. Siyabonga Babu Dokotela, Babu Wesizwe, Babu Jabulile siyathobeka. Siyabonga. Usuhlupheka isikhathi eside, izinto zakho ayihlangani, usubuya ukuyothwala, isigubha sisebenzi. uBabu Dokotela uzokuvulela inhlanhla zakho ube nemali. 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha.